Lalela la. Ngosayithola le mali. Ah mfethu ngifuna imali yami mfethu ngifuna imali yami. Yewena. Ngosayithola le mali. Futhi ubhethe lami usazokhala. Ah ngifuna imali yami ngifuna imali yami ngiyifuna. Ngithe ngosayithola le mali. Ah ngiyifuna imali yami ngiyifuna. Angiphendule. Yenini? Sanda umuntu phambi kwami. Mfethu yabona mfana la besebhamba mina uba nakhe sihamba negora zakhe lezi ephashile mfethu. Usakwazi ungiphuca imali manje. Lo mfana lo. Nangu usungaze ushawe ingane umdala kangaka. Uyishanga ngani vele nje? Hayi mfethu naye ababoni labantu bangakanani. Uyambona uyazi wena uma engase bangigcobe manje uthi ngingaba njani. Ngothini mfethu uma bengishaya la? Oh, niwenza inhlekisa ngami. Baba nawe igwala nje udlala ukuba igwala nje. Ah mfethu hayi nawe uyabona la. Hayi lutho mfethu, engisho nje mina akufanele wena ushebiswa abanye abafana. Fanele uqine ube indoda, hayi lento oyenzayo. Ah mfethu. Ah mfethu ngathi bengiphuca imali bengixhaphaza lana. Bebangaka ngoba nakhu bebangaka mfethu. Bangithatha imali bengawinanga. Bengawinanga khona. Yebo kanti mfethu abawinanga. Eh mfethu. Abakuxhaphazele abafana laba. Ah, Nesibili nabo fast nje. Mfethu nginoplani mina. Hawu. Umfana ufika nini kanti? Ngisolo ukuthi usahodula iy'nyawo. Ngicela ngokwami. Ilahlekile imali. Ngidlala imali. Wena mfana, uzoke ungijwayela kabi futhi uzokubhayisa. Phinde nidele intwana yami nizovuthwa induku. Ngoba masawa. Khathi ucaphukile kuyamiwa khalushalulile bemnika wathi uzamuthela uqabulile kabili manje ngisabumnyama ehlathini. Oh. Bane manje lo. Oh, usuthathile imali yakho kulapho. Abafethu. Hayi mfethu, mfethu yini manje? Mfethu buka mfethu. Buka mfethu. Jenks, akhohlwa ukuseshrapha lapho ngoba khona ibhathini lapho elithi Ngoba kuzokhala induku. akhohlwa ukusubscribe. Action. Hayibo, yaqhisha. Hayibo, yaqhisha. Kabili manje ngisabumnyama ehlathini ngapha ngithemba idwale labanika amanzi ehlathini.